Ya bafowethu ke hayi impela ngeke sekuyisikhathi ke lesi. Bafowethu njengoba kade nibona ngisathule nje bengisalinde isikhathi. Umntwana wathi angibokhuluma mase kulesi sikhathi. Ngizoqala nje kubalandeli be-IFP bonke umhlaba wonke. Ngixolisa ukuthi nimbone uMamiloni ningamboni emcimbini yenkatha. Niyazi ukuthi inkatha isazama ibigijima kakhulu uMamiloni. Ikusayibhedela kakhulu inkatha uMamiloni begijima aculele ngisho amahhala ngenxa ukuthi nje ubelwela inkatha nanokuthi inkatha ke yaba nalo impela ibhadi lokuthi nje konakala kakhulukazi ngapha ngakithi uLundi kanje kwakwanzima impela nje lapho esathathelwa khona amawadi mhlawumbe wonke awu24 kwakwanzima ngempela sidonsa ngegiya lokugcina ngishaba abaculi nje bake bathi kubaleke impela ayingasala ngoba kwasekuculelwa mahhala kodwa ke asikho lapho ngiqonde nje ukuthi kubalandeli be-IFP njengoba ningasamboni uMamiloni emcimbini ye-IFP kufuneka nazi ukuthi lokho kwenziwa ukuthi umntwana ngoba akasekho umntwana kwaphinda angena. Abahola abaningi abanye bebemthanda uMamiloni bebengamthandi ukuthi nje bebenza ngoba kukhona umntwana amehlo kwamntwana kube ngathi bayamthanda uMamiloni. Ukuqala kaMamiloni ukuthi nimbone engasaqashwa ngizonitshela nje ngoba abaningi bahambe bekhohlisa abanye abaholi mabebuza ukuthi uMamiloni kade akasabizwa ngani bese bebakhohlisa bethi uMamiloni akahloniphi akabahloniphi abaholi besho bethi angibahloniphi nakhona mangabe ngisuke ngilwela ukuthi cha ngikhokhelwa ngani nakhona uthola ukuthi ngizoculisela u5000 kube ibudget ikhona kanti lento yeqembu bese ngiunderstand kakhulu ngaqala ukuculeka kulo lingenamali manje sengiyazi ukuthi mawilo umcimbi ibudget ithini lo mcimbi manje nje bekuyileso simo leso kodwa kakhulu abalandeli bami nabanye abangena enkatheni bengena ngenxa yami nabalandeli intsha yangena ngenxa yami enkatheni ngiyintshela ukuthi ubona kwaMamiloni ngasamboni kusuke ngokuthi umntwana eThekwini wacela ukuba noMamiloni kuphela lapha kwi-boardroom wabakhipha bonke nje ngisho ama-podcast akhe sasala soba u2 wangitshela izinto ezijulile zodwa abantu okwabaphatha kabuhlungu lokho befuna ukwazi ukuthi besikhulumani emva kwalokho kwasuka nganye amanambana ukuhamba kwakhe-ke umntwana kube sebejabula ukuthi uMamiloni akacindezelwe ngacindezela ngisho naye bonke bebehleka nami ngathi abaholi abangithanda bangiphendukela bonke ngifuna ukuzwa ukuthi nina ninolwazi lokuthi umntwana ubethanda umculo kaMamiloni umntwana bengathanda umculo kaMamiloni umntwana wangitshela ukuthi akathanda umculo wami ngeke ngize nginitshele ukuthi wathi uthandani kodwa nje wayengathanda umculo wami ukubantu mhlawumbe nina nakwazi ukungiphatha kahle eqenjini nakwazi mhlawumbe nokuthi nje ngiqhubeke ngale ndlela ukuthi bengisondele kubaholi ngabe okuningi bayakwazi ngoba nokunye nokulusiko okuningi mhlawumbe kulusiko leqembu abaningi abangakwazi mina engikwaziyo mina umntwana wangitshela izinto eziningi engingazazi futhi engingasoze nazazi ngoba nisena inhliziyo zomona akekho umuntu engahlambuluka kuye mina noma ngimtshela into ethize ngibe ngibona ukuthi usenenhliziyo yomona lo muntu usengangilimaza kusasa engifuna nikwazi uMamiloni anikaze nimbone eculela elinye iqembu futhi akasoza aculela elinye iqembu futhi ngalokho angiyingcengeli ukuthi ngoba ngikhuluma lokho ngifuna ukuthi inkathi ingiqashe cha iyangiqasha ayingiqashi nje inkatha mina ngilandaba nayo ngoba ayikwazi ukwashiywa kimi ngakho nje mina ngifuna ukuthi nje ngihlambulule leso sitombo ukuthi nazi ukuthi uMamiloni akaqashwe enkatheni ngenxa ukuthi kunomono othize kodwa ngithi mina ngibhlungu ngifaka ama-camp engawazi sekunama-camp kuthiwa khona abahamba nobani khona abahamba noba mina leyo nto leyo angiyisebenzi nje enkatheni angiyisebenzi mina nje ngithanda iqembu kamntwana ngithanda umntwana i-IFP ngithanda yona uma uzongikhethisa wena kusho ukuthi uzobe ungikhethisa ukuthi mina ngikhetha umntwana ngoba phela kahle kahle akekho umholi womdlula umntwana wanibekela wasibekela abaholi athi napha abaholi engibabekela nini kufuneka bakuhloniphe ukuthi umntwana mkhulu futhi bayihloniphe izinto ebeyithandwa umntwana bayiphathe kahle futhi izinto ebeyithandwa umntwana ngoba ngale nkathi beyihlukumeza balimaza umntwana uqobo futhi ngeke uzulungelwe ilutho uma uthi uzohlukumeza uMamiloni uthi ngihlukumeza ngenxa yokuthi wena mina bengithanda umntwana ngoba uzazi izinto ebengithandela zona nazi ukuthi bethanda umculo manje ke abaningi bazolimala kakhulu angisho ukuthi mina ngalokho bengizolwa cha ngizolihlambulukela ukuthi uMamiloni njengoba ngingamboni kwi-IFP manje emcimbini yakhona sekuqashwa abaculi abafike bezopromote ama-brand abo bengafushi iqembu beyiculele nje bemuntu ayipromotela into yakhe angisina nkinga-ke nabo inkahla yabo kufuneka basebenze bephilise iy'ngane kodwa ngibhlungu ukuthi kuzobulawa iqembu engilaziyo ukuthi umntwana ulithanda kangakanani futhi mina engazi umgogodla eningawazi ngoba ngisho ngawo umholi ugada ama-podcast kodwa umntwana uma engakazi akutshele lento angitshela yona kusho ukuthi uyingane kwakumina manje-ke nje lento lena yenu iyangiphazamisa kakhulu ngoba ngibona mina iqembu lizolimala kakhulu ngoba uma kuthiwa umholi ngempela namanje awakazi ube nenhlahla ukuthi uphuphe nje umntwana mhlawumbe akutshela into ethize ayikusho ukuthi kusesenzini empilweni yakho kufuneka ukuthi ukuthandazele lokho ukuthi umntwana umbone noma ngabulela awuthi ngiyivalelanga ngoba ngikhulume kakhulu.